Sanibona. U-MC Mathenteni la ulo oxhaswa bakanyamezela. Kwasuka lokho. Uthi ujaji umbuyiseli Madlanga. Ikhomishani yaqala ke ngenyanga ezayo. Kuthiwa ke phela umuntu wokuqala ozabizwa azokwethula ubufakazi kule commission. Kuthiwa kuzaba huye kwale nkosi. Yiyo kwale nkosi huye umvuzo wenyamazana. Nakya kuthiwa huye ke ozabizwa ke azokwethula ubufakazi. Abesaqhubekeke uMadlanga, athi uMadlanga hayi South Africa. Le commissioner izothatha isikhathi eside ukuthi phela mhlawumbe ungaze uphele nonyaka ozayo. Ngenxa yokuthini na? Ngenxa yokuthi phela abazobheka lezinto ezishiwo inkwali yenkosi kuphela. Manje South Africa sebezavundulula nokunye babheke nokunye obokungabaliwe. Uyakubona ukuphathwa abantu abenza izinto ezirongo abaphila ngobugebengu benzela ukuthi uzukhohlwe wena ukuthi kwake kwabakhona izinto ezashiwo inkwali yenkosi. Bawothi bekhipha izincomo kobe sekufana nekhomishani kaZondo sekungasezuboshwa umuntu. Kuza kanjani ukuthi uRamaphosa ethembe umuntu ongakufundelanga ukuphenya okuyijaji, angalikholwa iphoyisa yena aliqashile athi lona aliqashela ukuphenya walitrainela ukuthi liphenye, kodwa akalethembi maliza nobufakazi. Lithi nabo ubufakazi kufanele baboshwe laba ngoba nabo ubufakazi obuthi benza izinto ezirongo. Athi hayi ngilithembi iphoyisa, ngifuna ukukhanda iCommission. Ngiyambona Ramaphosa nethimba lakhe zigebengu leziya. Angisho ke mina ukuthi zigebengu, kodwa ngithi zigebengu leziya. Zenzela ukuthi wena nje uzukhohlwa ngoba phela umthemba kanjani umuntu ongakufundelanga ukuphenya? Uhlulwa umuntu ofundela ukuphenya. Kusho ukuthi uyikhola into eshiwo iphoyisa, uzakhola into eshiwo umuntu ongalona iphoyisa. Basobhani bafowethu. Kodwa ke kuyavotwa kunyaka ozayo. Angisho lutho ngiphela lapho nje. Kodwa uRamza isigeleke Guest Focus nakya yasuka liyahlala ngoAugust.